Sokhulumeni kwelilizela zonke izizwe ngisho le phesheya kwamzikandi bayizwile lo mvu ngemngane wami utshela yimina wathi nguphendula azimningi umntatha azimncisho mathamba ehloko zabalela emva lo mkhulu ayisho la mpahla awusenje awusiniso kohlanya host awuhlabe ngibo How? Uyaxolela thina hayi bengizobuka nami bengizobona udla ulusina Kodwa ngiyakhuluma ngakakhuzana ethi ke ngisiniso kohlanya senayo inkosi yamaskandi khona la inkosi yama Blue Nation ihleli nathi bukhoma la saze sabakhulu ke namhlanje khuzani impumelelo ivamise ukuza nezinto eziningi eziba zingqinamba empilweni ugcina ulahlekelwa ukukhulu empilweni yakho kwesinye isikhathi uyazi nje ukuthi ubuhle ngaso sonke isikhathi nawe uyasho nasengombeni yakho ukuthi abahambi bodwa la uhambe nezinto ke ezidumazayo uhambe nokunye uthola ukuthi uyakuzuza okunye kodwa okunye kuyakulahlekela ngifuna ukubheka ukuthi iziphi nje izinto obone ngathi zahamba zakulahlekela endleleni kodwa waqhubeka nalomculo ngimabiyela ndaba ezithu mntaka manje manje cha empilweni ngikhona ingoma yami ethi mawukhulekela imvula kumele wazi ukuthi kuzoba nodaka so ke ngiye ngingathathi mina udaka bese ngixoxa ngalo kakhulu ngiye ngibuka ukuthi imvula konje ibuphi ubuhle obuze nayo ngabe imvula siyadinga amanzi siyadinga ukuphuza siyadinga tshala isuka izonisela nje kodwa ke singagxili kakhulu odakeni thina zama indlela ukuthi sivikele udaka ukuthi singagcini ukuthi sibambezela lo shibilikisi so zikhona izinto engithi ngithe mangihamba endimeni ngabona ukuthi ziyangephula umoya noma zingikhiphe esiporweni kodwa ngakwazi ukuthi nje ngizokalekisa njengakho nje ukuthi mhlambe ngigcine sengibe umuntu oke wasemidlalweni wokungcofa insizwa la kumaskandi ngizosho ukuthi cha lokho kwakhamba nje nokuba phela mawuse umfanyana osakhula uma uqhathwa nawe uyavuma kweqhathwa kodwa mawusomdala ngeke uhlale kweqhathwa njalo ngisho somdala ke kufanele ukuthi uhambe uyohlala endlini ulindele isixhanti so ke ngicabanga ezinye zezinto lezi engabona ukuthi mhlawumbe zathi ukungilimaza ngoba zabe sezidivide sokuba khona abantu abangahambi nami abahamba nohlangothi oluthize kanti mina ngiqala ukucula ngangiyisifiso sami ukuthi ngithandwe nje yibo bonke abantu so ke izinto kunabalandeli bami abalahleka ngenxa yokuthi ngaba umuntu owagxila ekungcofeni but ke futhi ke most abaningi ngokuthi phela kwakhona ungcofa nganguwina kwagcina ke abathanda ukuwina ngihamba nabo kakhulu njengana manje nje bakhona ama Blue Nation eyithanda ukuwina ezwana nokuwina ngaso sonke isikhathi yabona ke lezo lezo ngathi ingababhakabhaka asazi hey bakhona nje abantu abangathanda ukuhamba nohlangothi oluhlulwayo abathanda nje uhlangothi oluwinayo ngaso sonke isikhathi yes ngeke ngabone enye video lana kuthiwa kube blue yonke into endlini ngisho khabethe yena kube blue bawe Blue Nation ngiyibonile lo video wahamba umuntu lapha na usisi wahamba ukhanyisa ngaphansi kwamakhabethe kokublue umayithi yonke into phezulu kuseling kunolayini aba blue manje ngiyabona sestudio ngiyafika la ku blue udlala umbala mfundo ayike into iphika ngavele sayo studio sama Blue Nation ayihlala nje yabo umbala wobukhosi ze royal color bethu intsha eningi yabafana iyafunda kuwena kodwa ke angifisi ukuthi ifunde kakhulu entweni ethinta umculo kuphela ngoba lokho kuyisipho netalent uNkulunkulu asuke ekufumbathise lona mhlawumbe wena ongeke kuze kumlungele omunye umuntu kodwa njengabafana abakhulayo mhlawumbe imuphi umphako ongabaphathisa wona ngathi lokhu kuyisibonelo esihle manje ngabamba la abafana ikhona indlela eya impumelelweni into engifundile mina ngisukela ngikhula ukuthi uma unaka ekhaya
nenhlanhla ziba khona uma ukhombisa imnaki ikhaya kawuqala ukunaka ngoba sokukhona okukhona uqala nje ngisho ukuthi awukasebenzi uvuke nje sekubona ucenta ngonakele lutho uqala lapho unaka ekhaya hawu bese kuthi mawususebenza siyabonakala sokhona uphathisa upende ayingibona indlela lapha nethile ngathi edinga upende bese sikasho ukuthi hayi lo muntu waqala lapha unaka ekhaya ngakasebenzi ethi mayikhula uyondla ekhaya uze gcine leyo nto leyo seconvertela ngisho einganeni zakhe gcine sethanda ingane zakhe umndeni wakhe wonke ugcina nje ube umuntu okhula umuntu oba neqiniso emndenini wakhe ekhaya inhlanhla ziba khona ngoba uma ngabe uzothi mawuthola amasente ungabheki ngisho noma thi uhola u2 rand thatha ke phela u10 ulise ekhaya usale neshumi ke nawe so ilokho nje ngakusho wakhutha abanaka ekhaya bebathanda abazali ngiphatheke kama ngibona umuntu ethethisa umama wakhe bakhona abantu abathethisa umama babo so ngisho ngithi amathanga amadoda ahlanzela abangamadoda ube kuthi ukhona umama ngabe queen manje yabo so abathanda abazali ngoba yena umuntu wakulethe emhlabeni yena umuntu oqala kumele ngempela wathi uma ubhekwa bhekela kuyena so kubalekile ukuthi uthanda abazali uthanda umndeni wakho ukhule uhloniphe unaka ekhaya iyona into engayisho nje kakhulu ngengicela kakhulu emculweni ngoba phela sicule sonke emhlabeni uqinisile mfowethu lapha ebusinessini la ngikhona eUKM lapha eceleni la ngikhona kade sinomhlangano ngafike ngashaya umthetho wokuthi umthetho wala eUKM uthi mawuholile plastic ekhaya umthetho manje kwafika ezindlebeni zami kwafika kwezami indlebe ukuthi wena uyahola ungaso plastic ekhaya uhambile la ekhaya esikhulu uplastic wala ekhaya awuhambe uye kuphi ekhaya waba nebhadi mhlawumbe umnizobuza ukuthi ufika kanjani ekhaya kithi kusemnambithi kuyofika kanjani awube nebhadi kufike uyabona kodwa ukuthi uyabona inkampani eningi mayengenza njengeyakho ndaba ezithu ayi amakhaya ngakheka yabo kube semthethweni nje wenkampani ukuthi uma ngabe ke kwafika umndeni wakho ilunga lomndeni lazobika ukuthi andikusetshenzwana la ekhaya ngoba njengoba ngisebenza nabantu uzongibona uma wakho ngithenga imoto angithi manje i-social media ivulelekile bese ethi udla imali yezingane zethu ezanywa zezingane zethu kumele athi hayi cha niyasebenza ngibonile nomphathi wakho uthenga imoto nami la ekhaya hawu ngilala embhedeni oplakwayo oshisayo so impela nje nami ngiyacabanga ukuthi mangathiwa ngithola i-complaint enjalo kubasebenzi abangasebenza ngaphansi kwami ayangicabanga impela singabekezelelana ngoba phela kushuthi manje kuyadlala phela kahle amakhaya nje kubalekile ukuthi abantu ngempela khona izinsizwa lezi engikhuluma ngazo engithi isibonele esihle kuzona angikholwa ukuthi khona umuntu ongayiphakamisa ayincome ngokuthi uyiblue nation ebengondli kubo ekubona wena njengeblue nation ukuthi njengomholi wakhe njengomuntu ayibiza ngenkosi yakhe ngoba phela kumele uhambe einyathelweni zenkosi yakhe zomholi wakho umholi wakho ebhizi namabhodlela nawe uzoba bhizi namabhodlela futhi akha nawe phela nawe uzokwakha yabona nje abaningi abantu abathema bebona ezoshaya bathi bahamba bayemakhweni especially abangilandelayo futhi abantu abaningi abangilandelayo bayakha emakhaya bathi qawe isibukela kuwena yonke into yenzayo siyayenza yonke into yenzayo siyayenza so ibalekile lento ukuthi ube isibonile esihle ezweni ngoba ngiyangithi mina uNkulunkulu ube ukhethe wena bebaningi kodwa wakubuka wakukhetha ukuthi akubeke phezulu ebalazweni usukuneshwa ke mawudumile bese uhamba ngohlangothi olubheda ngoba sokudukisa isizwe nezingane zabanezulwane so nje usungakufanele udumo sokuphoxa nje isidalo esakubeka la ukhona okay ziyakhala yaziwe ziyakhala mo ziyakhala ziyakhala mbunazi aziwi hayi ukuthi ziyawa mo ziyakhala ziyakhala kodwa phela mina ngicathi kwenza konke hayi ziyawa mo ziyakhala mosani mina ngithi ziyawa mo ziyakhala ziyakhala mosani ukuthi uvelile la
laphana ke emabhukweni amakhulu kuma billboard amakhulu masithi ziyakhala Mo Sun City so ngesikubhekele la ungasibekanga nje sithombeni ukuthi ubaphatheleni abantu abazobe bekhona laphana ke eSun City Super Bowl ngomhla ka 27 ku June kulenyanga lezoqala nye kwinyanga erecognized njengenyanga abantu abasha ziyakhala ke Mo Sun City Rustenburg ngizobe ngikhona ke nami njengomculo oqashiwe ukuthi ngizojabulisa abantu ke ngiyabacela uNkulunkulu wami akaze bengiphoxa ama donation zonke inkalo abasuka Johannesburg yonke indawo ko Rustenburg abeze laphana ngomhla 27 kuyobe konakele kakhulu ngizobe ngikhona ke nami ngiqashiwe okumnandi ke lapha kuthiwe hayi uzoshaya live awuzokwenza lento yenza Carnival City so nje kune outfit esengiyithungisile ebhiza abakayiqedi ithungisa inyanga yonke inyanga yonke ithungisa inyanga yonke leya le ngigqoka so ke abantu bacelwa ukuthi abeze bezozibonela sishaya live amathikithi atholakala laphana Ticket Pro mhlambe nako Spar futhi akhona abantu abangene nje bebhalwe ziyawa mo ticket bazowathola ziyakhala mo yeah kodwa izobe ziwavutha sala yabo lu 350 nje i-general bakwethu ubese uyajabula ke laba abafuna ukuhlala ke nomntakabani yes abafuna ukuhlala yajalo ulento ukuthi kuthiwa umntakabani ngangithi kusuke kushiya umuntu ongaziwe omohlangana naye nje mhlawumbe ngawumlungu bese uthi umfokabani yabo umntakabani yabo mina ngisuke ngithi mhlawumbe kusuke kushiwo ngisuke ngithi mhlawumbe mina kusuke kushiwo umlungu obungamazi ukuthi wakwabani uzalwa basithiwa ngihlala nomntakabani abantu esesingabazi ukuthi obani yabo so abafuna ukuhlala lapha nomntakabani lu 1750 khona njalo eTicket Pro ngomhla ka 27 ziyakhala Mo Sun City sasikudedela nje thina ama plan kakhuzana kulonyaka kusuka lana siya masuka la mina ngomhla ka 27 ngizobe zithi ziyakhala Mo then ke unfortunately angiyena umuntu oshoyo ama plans ami but engifuna ukusho nje okunye bengi-offerishiwe bengi-offerisha ukuthi ngihambe ngiyobukela ibafana le yes ngiyenza nanengoma ekhuthazayo yabo so but ke ngase ngithi ngoba uJune wami ngobona ngathi uMatasa ayi leli thuba ngicela ukulidedela kwabanye oza kwethu yeah ngiyabonga kakhulu kulungile sibonga inkundla zokuxhumana enkundleni zokuxhumana uKhuzani _Mpungose ekade ngagcina nanokuza lapha emsakazweni angisazi nanto amahengezi ayisho kanjani uKhuzani _Mpungose then lapha ku Facebook mawuthe nje Khuzani uzovela kuvele lo no blue tick no blue lalela njalo lalela mabiyela blue tick not green blue tick Khuzani Mpungose bese nice sisokohlanya one way siyabonga kakhulu